Ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. Ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. Ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. wena ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. wena ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. usabani Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. nginguNkulunkulu ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi ncebo yakho, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. mina ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. usabani Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. mina ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. ungesabi Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. mina ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. 5,000 usabani Jeremia, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. nginguNkulunkulu ngakwazi useyiqini esiswini sikamame. usabani ncebo yakho, ungesabi Jeremia, ungesabi Nebuyam. ngakwazi useyiqini esiswini sikamame.
fire with 10,000. Siyabonga kakhulu kubazalwane bethu. Amathonsi ayi 2,500 ngathi below 5,000.